kunodadewethu la inkinga yokuthi amanje amarekisa endaweni kamasipala la eThekwini emveni kwalokho masifika emveni kwalokho sisebenze iminyaka infrastructure wayikhanda more than 500,000 eyakhile le ndawo into eyenzakala njengamanje bafika la uwabhizekile wathethisa ukubulawa and then wayiyeka yonke indawo unyaka wonke yabona thatha amafakistani bafaka la amafakistani wona adayisela abantu ezonke yabona masifika la esebenzisa inina ifurniture kadadewethu nezitsha namabhodwe akhe kade ngibhalela uhlala eMpumalanga ngenxa yestress sokuthi izimo ibhizinisi lakhe labulawa la eThekwini la eThekwini la eSpringfield. So it's a very bad situation. Intombazane izamela umuntu esifazane kwenzeke i-disaster njengalena amanje ayadelela ke umasipala ngumfoneleni ubaba uMbhelizolo wathi uzobela kumina uzosenza i-research emveni kwalokho ngenxa ukuthi kuthiwa indawo kamasipala le urentisa umuntu endaweni engeyona yakhe emveni kwalokho above that kwenzekala into le babiza amaphoyisa bade wasibona makutholakala ukuthi amaphoyisa athi ngempela sinelungelo ayithatha zona manje in front of police officers South Africa we must beat this country askali la iphinya lokhuzana yonke Pedele vai. Ai, vai. Awakaitwa kita. Kita. Kita na. Can shoot? Everything that is fine. It's fine. You can't abuse the woman from 2023. 2023. Till now, you're taking his stuff and running. I never abused anyone. And I will never abuse. njengamanje kunodadewethu la inkinga yokuthi amanje amarekisa endaweni kamasipala la eThekwini emveni kwalokho masifika emveni kwalokho sisebenze iminyaka infrastructure wayikhanda more than 500,000 eyakhile le ndawo into eyenzakala njengamanje bafika la uwabhizekile wathethisa ukubulawa and then wayiyeka yonke indawo unyaka wonke yabona thatha amafakistani bafaka la amafakistani wona adayisela abantu ezonke yabona masifika la esebenzisa inina ifurniture kadadewethu nezitsha namabhodwe akhe and then kade ngibhalela uhlala eMpumalanga ngenxa yestress sokuthi izimo ibhizinisi lakhe labulawa la eThekwini la eThekwini la eSpringfield. So it's a very bad situation. Intombazane izamela umuntu esifazane kwenzeke i-disaster njengalena amanje ayadelela ke umasipala ngumfoneleni ubaba uMbhelizolo wathi uzobela kumina uzosenza i-research emveni kwalokho ngenxa ukuthi kuthiwa indawo kamasipala le urentisa umuntu endaweni engeyona yakhe emveni kwalokho above that kwenzekala into le babiza amaphoyisa bade wasibona makutholakala ukuthi
amaphoyisa athi ngempela sinelungelo ayithatha zona manje in front of police officers everything. Siyabonga. South Africa, we must feed this country. Hamba nayo. Come here, hey, come here. I got the receipt for this tire. No, I got the receipt for this tire. Yeah, she's lying. She's lying. This time is good. Can I show you this? To the man. Can I show you
Out! What? No, you can't take that extra cross. Nithengwe manje into ezosebenza manje ithengwa manje uzulu Fish. Lies. Everywhere is lies. You are abusive. You're being abusive. I never abused. She abused us. She can't get it. Never. What never? They're lying. Just say you take your hand. I'm Indian. You got papers for being here in Pakistan. Why you in the place like this? Why? Did I tell you that you are sitting in the furniture of this young woman who trying so hard and being betrayed and promised to be killed? Never in my place. Ushintsha amathayela akhe. Wayesefaka awa. Should ngikuhamba lokhu ke manje. Yeah, kubhalile. Okay, fine. Okay, anginankinga lokho. You don't have the No, we're going to take this on. Yes. Skip it up. Okay, asphumeni. No, skip it up. Asphumeni khona umunye la ngoba. Oh, ikhawulethe kumele Ale ngeke ni. Hayi angeke. Alifi. Uzolibuza. Kule safety phakathi. So destroy it. What is called safety phakathi? Akakhipha imali yakhe safety yakhe. No, score na panana. So yini yokufunda? Usazibana.
Yakdinga, that's 1 minute. Askipin lo. Skipper logo besasa. Ko mana utu ya ko be ha. Utu ya. This is the truck to Yaromash. Ay ba. The station, look to the location. So that in it. Imaya sisi ndiambe na watu kwa. Sisi. Ndiambe na watu invest yano. Ndiambe na. Sibele location ya traffic. Baso pinjambo lewe kudulana. Somebody